ingozi yokushadisa abantu abangasekho ngoba akubekho abantu abangahlala iminyaka ewu20 ndawonye bengashadile. Kunezinto ongafanele thina sizithathe sisonde sethu kwethu ngoba izona ezifika zibe isikhali sokubhidliza ukukhanya kwempilo yethu. Bafike basithathe isidumbulo. Owakithi owethu lo mfazi. Bathi hayi owethu lo mfazi samthela ngenyongo. Yes. Siza komngcwaba la cacela khona kwakhe. Kuganga wena othatha umfazi ocacile ochelwe ngenyongo usuke uyifaka esijwini ngoba wena nobungacaca naye kodwa ufa uyimpohla olamfazi. Mawuthi ke khona ufisa ukwazi nokufisa ukusika elijika kusona ke sihloko sanamuhla la khona ke udokotela ezobe ehluba indlubu ekhasini mayelana ke nokubuzi bokushadiswa kwabantu abasuke sebengasekho ubuhle nobubi bokushadiswa kwabantu abasuke sebengasekho sebedlulile emhlabeni. Wasithinda kunombolo 0817119151 noma ke sifonele sizolibamba ucingo lakho kunombolo 0609037576. Okubalekele nako ke mkhonto. Asiqale la kuqala. 1 Abantu uma bezoshada kuqala othandweni. Yes. Uthando lihambe balobolane. Uyangizwa? Yes. Mabeqeda ukulobolana kubonwe inkomo bese kuyacacwa. Kodwa kona laba othola ukuthi kuthi kusene phakathi nokulobolelana kuxoxiswana ukuthi cha ngoba ngifuna umuzo sekhaya uvuke. Yes. Uyangizwa mthi kumnyama khanye ekitchen. Uyangizwa? Yes. Bese kutholakala ukuthi ke sekuzoxoxwa bese kwenziwa lento ekuthiwa umbhalo. Yes. Uye emantsheni. Yes. Nobuye umafezi nobushada ngesilungu kuphela. Ngoba lapho angeke bamkhiphe phela phelele benzela ukuthi kube nephepha elizolihlalisa. Uyangizwa mthini? Kodwa alibathinta abaphansi. Uyangizwa ngithini? Yes. Bese abantu bekhohlwa befeze beyahlala. Ngesikhathi behlala abantu bahlale bazala izingane kube mnandi kwenze konke. Labo babili. Labo bantu ke ningakwazi ukubashadisa njengezingane zabo ngoba bebesathandana. Okay, kusho ukuthi dokotela uma kungukuthi besibona ubaba noma besathandana sibona ukuthi futhi sazi siqonda ukuthi endleleni yabo yokulobolana ayiphelelanga singakwazi ukubaqedelela ngoba sinesiqiniseko sokuthi bebesathandana. Injani ndaba? Ubuhleke bokushadisa abantu kwasekho ngoba nisuke nifuna uma wakhe akhishwe ngale abanjelwe udade wabo. Bese kuthi ngapha nina abafana abala ekhaya nikwazi ukubambela uyihlo. Asiphinde leyo dokotela uma nenza leyo mcimbi ohlangothini luka ma kumalume kuphuma udade wabo kaMama azomela uma. Yebo. Kodwa thina njengezingane zikaMazi abafana asinali ilungelo lokumela ubaba. Nakhake. Ubaba umelo ubani? Kufuna kuqokwe phela umzukulu. Okay. Angezwa ngithini? Yes. Angithi verse umzukulu kuma wakho bethi uma wakho bethi mkhwenyana kuyena. Yes. Izwakala kahle kakhulu. Uzomela ke umkhulu wakhe umnakwabo. Uyangizwa ngithini manje? Izwakala kahle kakhulu. Bese ngoba kwelichilo ukuthi indodana emele uyise. Ngoba kusho okunye mase kuya lapha esikweni nasenqubeni mgomo yethongo. Injalo nje icace ibhado. Sesiyabuya ke manje sezala ekuthenini ke khona labantu othola ukuthi mjabulelwa uma wakho ulotsholo baba wakho balinzale bahlale ndawonye kungenziwanga lo mkhakha lengoshayo. Kodwa egcineni bagcine beba ku separation bahlale ngokuhlukana. Uyangizwa ngithini? Abasathintani ngokomzimba sexually. Abasambathi ngubonye. Yes, uyangizwa ngithini? So ke lozo zinto lezo kwingozi ukushadisa abantu abanjalo.
ngoba kuyawubhuqa umuzi koqede finish. Ya dokotela lisho liphinde lelo ngoba bona basuke sebenaso isifungo nesibopho besaphila ukuthi asilungelene. Asalungelene kodwa ngenxa yenu nina ingane bazonika support ukuze ningaffecteki. Kodwa asimhlambi masingayibhekela nje sisibhekela ngaso hlangothini lomlaleli la khona uthola ukuthi abazali bona bobabili bayazi ukuthi abasathandani bahleli ngenxa yenu nina ingane aniboni lutho. Yebo. Nasegumbini labo lokulala imbhede emibili balala ngokuhlukana. Yes. Nilungisa kanjani ekuthenini nina ingane ezisele ningabashadisi ngoba nisuke ningenalo ulwazi lokuthi badlule emhlabeni bevele bengasathandani kodwa besebenzela thina ukuthi bahlale la ekhaya. Umlando wempilo. Umlando wempilo. Phecelezi history is a life. Yes. Okay. So kubalekile ukuthi nicubungule eqala. Okay. Ngoba akubekho abantu abangahlala iminyaka ewu20 ndawonye bengasathandani. Bengashadile. Kodwa nina nithi nizobashadisa. Ningenaso isizathu babekelini ukushada bacacelane noma bacacisane. Uyangizwa kutheni? Yes. Ngoba ngenzeka ukuthi uthando lani ngasekho. Uyangizwa kutheni? Yes. Ubaba wakho useyikhela uqadolo ayibuye ayilalela bhekele noma wakho aphuma kuqadolo ngaphandle abuye la ekhaya. Thola ukuthi bona bavumelene bayazi kodwa bakhulisa nina. Uyangizwa? Injalo dokotela. So ke tholani umlando qala ngaphambi ukuthi nibashadise labo bantu. Ukuthi ngabe ngempela kwakuyimba imbangela kwakuyintoni ukuthi bangashadi. Okay. Imbangela. Ngoba khona ukufunga wemjabulelo. Uthi yabo la ngeke ngisakuthatha wena. Khohlwa. Ngizokwenzela izingane zami la ekhaya kodwa ngeke ngisakuthatha. Uthothi umuntu uhlela useyazi ukuthi ukhona for isekhe abantu. Masubahlanganisa ngomshado wena uhlanganisa wena inkuku nempaka. Uhlanganisa ikati negundane. Umphumela wekati negundane khona ofayo nginamanga ayiqinisele imsulu. Nakhona ke lapho ke masukwenzile wena. Ingalesikhathi uzotholakala ukuthi nifaka ukhuvethe kunina. Ngathi uyangizwa ngithini? Izwakala kahle dokotela. Nifaka ukhuvethe kunina. Uyangizwa? Lolu khuvethe nizolifaka elizoba nomkhokha ukuthi labantu ngesikhathi nibahlanganisa belwa lapha ya ngoba ithongo mhlambe lani ngathandi. Selibaxoshile ke manje ngithi sebeyalwa ngoba nini nibahlanganisayo. Uyangizwa ngithini manje? Yes. Unyoko ubhile ngakonyoko lume. Ubaba wakho ubhile ngakubo. Nani nisabhile ngakonyoko lume wenu. Ngoba unyoko njobe engacacanga la ekhaya. Vese nina nimlanjwana. Vese nisuke nisayimlanjwana ngenxa ukuthi vele kusuke ngagcinwanga konke okunganenza kusuke ningalotsholiwa sibeke nje kucala. Yes. Okubalekile kunye ukuthi uma ningena umlando buyelani konyokolume nina ingane nizelwe ngaphansi kwalezo simo. Niphile ngamasiko akhona. Niphile ngamasiko akhona. Ngathi angezwe. Izwakala kahle kakhulu leyo dokotela. Bese siyanyo khona le ndaba ekuthiwa ke uma uyihle engacacanga wena ukwazi ukucaca. Impela ngeke ngizwe Amampunge lawo. Uthi awukwazi ukusinelwa ubaba wakhe engasinelwe. Khona labantu abahlala kodwa umuntu ukhishiwe ngesilwane kubo unyoko wakhe isho. Wafika la kini wena njengengane wamukelwa la ekhaya. Yes. Ngathi uyangezwa ngithini? Lo muntu usenenyongo yala kwaMnyati ephuma kwakweyama ngithi. Yes. So njobe nonyongo yala kaMnyati uyangezwa? Kuyazwakala dokotela. Kubalulekile ukuthi ke lo muntu uma ke wena usufuna ukucacelwa uyihlo kade namandla ngamshadanga unyoko akakwazi ukukuvimba wena ngoba usuke sebenzisa ubuqili nobuqhopololo bokuthi once wacacelwa wena usungaphezulu kwakhe ethongweni yena usewumfana.
kusho ukuthi dokotela uma kushiwo kanjalo kuthiwa ukwazi ukusinelwa ubaba wakho engasinelwa indlela zokuvimba ukuthi ungabi indoda lekhaya okudlula ubaba wakho nakha ke kunjalo nje akukuvimba ukuthi sinelwa wena ucacelwe ubaba wakho kufuna abeke isizathu ngoba phela usuke saphila ngithi yes so ke wena akakwazi ukuvimba bakho ukuthi musucaca ngoba yena acacanga akabe nesizathu ngaphandle mawumbona ukuthi hayi ubaba amandla wengekho yes ngoba phela ke amandla walingana yes usungaphatanisa umsiniseke wena ndodana yakhe ngoba ungafuni umnika lesasidima sakhe sokuthi abe yini abe ubaba abe ngaphezulu kwakhe ethongweni kodwa uma kade ecaphuna kusale kodwa agcine engamshadanga unyoko uyangizwa kahle yes bebe bethandana kodwa akukuvimbi wena uthi caca ngoba uyena owazi ukuthi weyekeleni 081711151 makuthi ke uyafisa ukusika elijikana noma ukubuza kudokotela kulungileke wamukelekile na kanjani uzobhala noma uthumela iVN bese siyakuthatha khona la emsakazweni Intokozo FM okanye kusifonele kunombolo 0609037576 dokotela mhlawumbe uma kwenzakala ubaba engasinisiwe engasinile bese ngiyasina mina njengendodana yakhe ubani usuke sezophatha impepho uwena ndodana baba kuse umfana ethongweni obvious ingakho babefaka lesasigaba lesiya sokuthi banibeke ku blackmail ukuthi anikwazi ukusina bengasinanga bona and noma ngashona lo muntu akanayo inkomo le yemvunulo lehlatshwa umuntu bezohamba hamba nesikhumba sayo ngathi ngezwe uzwakala kahle kakhulu udokotela ukuthi akanayo noma wakho akanaso isidwaba mayishonile uyangizwa ngithini kodwa makwenzeka kushona umkakho bephila noba kushone wena bona banempawu ukuthi bakuhlabela inkomo yemvunulo yokuba umnomzana ufika uvunule lapha baphinde bakwenzela inkomo yehlangu uyangizwa ngoba umnomzana bakunika ihawu bese beyakukhuphula bakwezethongo zintathu kubona abanawo lenkomo le 1 ubaba akanayo inkomo le yemvunulo umakanayo inkomo yesidwaba ehlangu ikhona ke ngoba eyokujikijela leyo nkomo yes bese kuba inkomo yokumbuyisa ke njengabantu bonke ke maka bedlulile kufuna babe yithongo egcineni shothi so2 shothi inkomo zimbili kumama wakho akanaso isidwaba unenkomo kumbuyisa kuphela kodwa futhi akabuyiselwa la kini uyangizwa uzobuyiselwa konyoko lume ngoba vele akacacanga le ikhaya ke uyangizwa ngithini ungcwatshwa njengeqhinkehli uyangizwa ngithini yazi iqhinkehli ungcwatshwa ngendlela enzima njengomuntu osuke engashadanga vese yes shuthi nenkomo kumbuyisa khona umbuzo ozoqhamuka ke manje yes doc nangu maka ashadanga kodwa ukhishwe ngembuzo wezwaletha ngala bambukela like ngembuzi nakhona inyongo isikhona vese kodwa ngesimo sokuthi uyangizwa yes akazanga sine la ekhaya ningamenzela umsebenzi kodwa odwa kodwa isidwaba ngene imnika angenzela umsebenzi wokubuyiswa phela bese kuthi umsebenzi womuntu ozele ekhaya uyangizwa ngithini manje uzalisiwe nje ubaba wakho mhlawumbe wazalisa kaHlongwa ngiyalinganisa yabo wagcina ngokulihlawula bese nina ingane nithi hey ubaba njoba wayehlawulile sicela ukushadisa ubaba noma lo ubaba kaza wagcina ngokubeka imbewu yeni unyoko yes egcineni unyoko ubhilonga kubo ngoba bakho wayegeza edonize ethongweni la komalume wakho uyangizwa ngithini ukuthi ufohlile emzini nomnomzana uthola ukuthi abantwana bakhuluma kanjalo nje ubaba wabo wabahlawula akabalobolile kwasayibona kunjalo ke ngicathu ngezwa kahle icace ibha njengekati
elimhlophe ehlungwini. Nakho ke bakhona abantu abamani bashade soneni mhlambe kwagcina kuthiwa baba ethi mngani bekhuleke esangweni bese nifuna ukushadisa labo bantu futhi kunezigaba engakaze kudlulwe kuzo ukuze bafinyelele la bezocaca khona kwingozi futhi lokho kuyawubhoqa umuzi ukuqede nya. Ngiyangibone futhi ngizwe ukuthi umbondo enye yezinto ebaluleke ngendlela emangalisayo ukuthi owesifazana abondise. Uyabona lo mbondo khona umbondo abantu abangawazi lo kuthiwa ingqeba amasondo mase kubonwe inkomo umfazi before ogcaca la ekhaya kufanele agqibe amasondo enkomo la ekhaya eze nombondo injalo nje ila ifika khona ahlatshiswe indla kudla ngelanga elethe umbondo wengqiba amasondo abanye bathi umbondo omncane hlatshiswe indla kudla khona zokwazi ukuthi adle nento eshiselwe impepho la ekhaya ngoba vese sekusemomo ukucaca kwakhe kodwa mhlawumbe agcina angacacanga futhi yangizwa ngithini lokho sekufanele libe nomlando nibheke ukuthi kungani uyihlo nonyoko bagcina bengacacanga mhlawumbe unyoko engasamfuni uyihlo noba mhlawumbe uyihlo engasamthanda unyoko yabo noba khona into ayingqinamba bengayiboni ngeselilodwa bobabili yangizwa ngithini bagcina bewumisile ukucaca unyoka ebhilonge konyoko lume noyihla ayibhilongele kubo nina ke nisesiqaqaqakeni ngoba sekufanele nina nibuyele back nenza amasiko akonyoko lume. Nale dokotela ukuthi umuntu ingane komalume wayo nakhona iyabikwa ngilaleleke abo lokho sesikhuluma ngempilo yomlanjwana. Yes impilo yomlanjwana leyo angifuni ukuyifaka kule hloko yes impilo yomlanjwana ukuthi ima kanjani ngisakhuluma bese kuthiwa ke ake ngithi mina ukhokho wami umthelo weganoma Mwandla umthelo wezalwa uJakede emzala kuMashange ngikhuluma ngekithi yes uma ukuthi uJakede noMashanga abacacanga wena mina mawusuka kuMashange noJakede mina ngizukela lezingaka uJakede umthela uMadluphe ubaba mina ngizukela lesa 5 usukula lesesihlanu yes ngathi angizwa ngithe yes angikwazi ukuthi mina ngizigqilaza ngokushadisa uJakede phezulu lo wayephila angizwa ngithini ngo18 something ngesikhathi sikaShaka yes ngoba ukuthi bangacaci akekho ozongitshela umlando wabo ukuthi kwavimba ini ngathi angezwa uzwakala kahle kakhulu ngibuye ngize kumthela umthela naye wazalwa ngo18 something yangizwa yes so naye futhi anginawo amandla noba impoqo yokuthi ngibacacise umthela noma Mwandla uyangizwa ngithini yes abazala umkhulu Madlophe umkhulu wami kwa 1918 ngabe una 108 years manje kodwa washona ngo83 eneminyaka u59 eneminyaka u59 yes so okubalekile ukuthi kunezinto ongafanele thina sizithathe sisonze sethu zekwethu ngoba izona ezifika zibe isikhali sokubhidliza ukukhanya kwempilo yethu esiphilayo njengamanje ngenxa ukuthi asiqaphelanga ngoba ulwazi besingenalo ngoba ulwazi lona belikade lungekho ngicathi angezwa izwakala kahle kakhulu udokotela mhlambe ngiphinde ngibisibheke dokotela ukuthi umshana uyakwazi ukusinisa umkhulu wakhe wabona naloma yebo umshana umshana akethi nje ingane kadadewethu
yes ithi izosinisa ubaba wami noma wami. ithi ngoba iyabona ukuthi mhlawumbe udokotela Mnyadi akanawo amandla, iyabona mhlambe nabafweni abanye abanawo amandla, ithi nginawo amandla ngiyafisa ukubona umkhulu esina nokhulu. Konke kwenze ngomlando ukuthi uthole eqala ukuthi kungani babe ngasenanga bona eqaleni. Uma ukuthi verse umkhulu wengenawo amandla abamcabangela abase khweni lakhe. Uyangizwa ngithini? Yes. Bamnika ukhulu wenu azosihlala la ekhaya. Yes, wagcina kuphele kanjalo. Sefuna nihlehle ke manje nibheke ukuthi ke isikweleti sini sasele inkomeni. Uyangizwa? Kumkhulu yes. Umkhulu. Bese nixoxa nabo nihambise ngale yandlela yakudala yokulobola. Uyangizwa ngithini? Yes. Bese ke niyabacacisa. Uma ukuthi kodwa umlando sene nawo lapho nizobe niphephile. Ngoba ibalekile ukuqonda umlando ukuze ungayitholi usubhekana nengwadla yokuphendukelwa abantu abangasekho. Injalo ndaba. Kufana nokuthatha umuntu uthola ukuthi mjabulelo. Khona abantu abathola ukuthi umuntu meshone ngesikhathi nobeshone ngengozi. Bathe kangene ekhaya. Ngicabanga ngezwe. Kuzwakala kahle dokotela. Ngifanisa nalokho ngamabomu. Ngesikhathi ningamfaka ekhaya senimbandlulule verse. Senimkhiphe inyumbazana. Ilento edala umkhokha ke ngoba yena uzofuna la ekhaya abuya afuna abantu bahambe njengaye. Khona ezoba nebandla lakhe ngale. Ngoba isikhathi nimbandlulula ngapha nasethongweni yabandlululo. Nasethongweni uyabandlulula. Ngicabanga ngezwe. Izwakala Ilento kahle. edala umkhokha ongeke uphinde uvaleke. Kanjalo nasemgcagcweni. Iba nomlando oqala ngaphambi ukuthi wenze. Ngeke ungihluphe mina uthola ukuthi sofika kuthiwa yeke kuyashadwa. Kushada bani? Hey, kushada ukhokho. Awungitshele nje. Kushada ukhokho. Umuntu ole kude. Ngakho ngithini? Yes. Ushadiswa isizukulwane sika 4. Ngicabanga ngezwe. Yes, yes. Akuhambe kanjalo mkhulu. Ngoba ukhokho omkhulu wakho akufanele bakwenza lokho. Ngoba bona umla baseduze naye. Yes. Nomlando bakhula bewazi. Ngicabanga ngezwe. Izwakala kahle. Bese uthi 2 kwadlula kumkhulu wakho sefake kuba uyihlo ngoba verse uyihlo uyawazi umlando kamkhulu wakhe. Uyawazi umlando kamkhulu. Ngicabanga ngezwe manje. Yes, yes. Wena sizukulwane sika 4 awusakwazi lokho. Ingakho mawubheka kahle ubheka isibongo. Isibongo sihamba kanje. Kufike la ekhaya kugane umashanga. Okay. Kube khona uMamwandla. Uzalwa umkhulu. Angezwa ngithini manje? Yes. Kube khona ubaba uzalwa uMamchunu. Uyangezwa? Yes. Mina ilapha la kuphela khona ubuhlobo bami ku emlandweni walapha kokhokhokazi kusuka kokhokhokazi kuza la. Mina kashange sengashayela ngiqonywa ngingamnangenga. Awuhlobene enhlobo nakhona. Noba ngihlobene ubuhlobo sebukude ukuze kuvuke ilegacy yamashange la ekhaya owaba inzala abantu kokhokho sefayeme ngithatha umashanga omunye ukuze umashanga avuse lo amashanga omdala. Okay. La ekhaya ngicabanga ngezwe Izwakala kahle dokotela. avuse lo amashanga omdala. Angizwa ngithini? Yes. Yes. Ngoba kuhambe abesimame bakhohlakale makusheswe impepho. Yes. Shuthi ubuhlobo buhamba igaba ezintathu kwesika 4 isigaba siyaphela. Mhlambe dokotela mawungasingenela ukuthi isigaba sokuqala sesibili sesithathu ukuze sizobona. Khona ubona khona phela mase khulunywa kanje ube uyacimela uyabala uthi iwo. Yabona ke ngizolengenisa ngami. Yes, yes. Umkhulu ukhokho uzalwa amashanga. Uzalo mashanga. Yes. Yes. Base kuthi ukhokho wazeka uMamwandla. Okay. uMamwandla wazala umkhulu.
yes umkhulu wazeko mamchuna ababili omamchuna babili ubaba wazalwa umamchuna ngathi angezwa manje izwakala kahle emlandweni ke manje angikwazi ukuthatha kamchuni mina yabo ngeqala la idosi ngihlahla nayo ngibheke emva nginemanga uvinjwa yini ukuthathwa kamchunu ngeke ngithathe komalume kababa oh komalume kababa yes okay yes umzukulu lapha mina angizwa ngithe izwakala kahle kakhulu tho angeke futhi ngithathe kaMwandla kavumeleki akavumeleki kodwa eyami ingane ezalwa yimi isingagana kaMwandla ngoba kaMwandla kuzaliwa umkhulu uzalwa uMamwandla eyami ingane singathatha lapha ya kusho ukuthi mina dokotela njengoba uma kababa kumahlengwa yes uma wami kumamthembu yes ingani yami isingaba nonkosikazi wakahlengwa cha ayikezoba nonkosikazi ingane yakho ezothatha kahle ingane yami esingathatha kahlengwa yes ngoba wena makuthi we ukufeka kube ubaba wakho uzalo mahlengwa ngethu yes so ke useduze kakhulu kuze wena kwazi ukugana vese ngoba lapha yakahlengwa uyingane kaSibanibani uyisizukulwane sesibili sakhona yangezwa ngithe yes bese kuthi eyakhe ingane kaSibanibani yes sekuyisizukulwane sesingake sesithathu yes leke zalwa ingane yakho ke isingathatha ke kahlengwa ukuze kuvuka umahlengwa futhi egcineni ukuze kuzoba khona umahlengwa khona la ekhaya yes baba ngathi ungezwa kahle ayizwakala kahle kunamampunga amampunga amaningi ziningi izinto ezilimaza abantu bangazazi sikahle hle ngizwa nje manje yes kufana nale ndaba othola ukuthi kucaciwe kwaqedwa la ekhaya kodwa labantu abagcacile mhlawumbe uyehla nonyoko bahlale ngokuhlukana ngokongibatha ndawonye yes ngizwa ngithini yes uma behlala ngokuhlukana sekucaciwe wena uyingeni ingxabano kayehlo nonyoko ngoba bacacile ngathi angizwa izwakala kahle makwayingeni uyabhuqeka umuzi uphele nya yangizwa yes ngoba wangena indaba yobudlelwane bukanyoko noyihlo ulithezile olinenkume ezoluma wena yisho ukuphinde dokotela kunomuzi wakakhathi kude le ngibalekela ukusho indawo kwaba nesigameko umama wekhaya ngazi kakhathi kethi njalo kakhathi phela kethi isekhala kethi nje ukhathi mina mangishisa impepho ngiqala ngokhathi emphepheni yeah impela ke kusho ukuthi impela ke ekhaya kini yeah ekhaya kithi impela asho njalo kwaba khona isigameko sokuthi umama unomuzi nobaba wekhaya baba nokungaboni ngaselini waphuma umama ekhaya becacile waya komunye umuzi nomunye umkhwenyana bawushada umshado omhlophe wathi keleke ilanga libalele wadlula emhlabeni umama yebo ubaba ngala uyaphila nezingane zabafana ziyaphila ngithi nje nezingane zale ekhaya uyaphila usafika wathola namankonyane la akanenkonyane ngale okay qhubeka ngilalela mina wathi uma eshonile laba bala bangeza kosho la la unkosikazi owakhona ngempela belisikhwele okay qhubeka then laba bathula bathi du yes kwashaya ulesihlanu yes yafika imoto yasemakhazini la laba bathule nje umndeni nozalo balungisa luhlangene lilungisile kumbiwe okay yeah sengiyayibona safika isidumbu sathi masifika isidumbu la laba bafika abastart bafika nosibonda nemaphoyisa nencwadi
bafike basithatha isidumbu la owakithi owethu phela lo mfazi bathi hayi owethu lo mfazi samthela ngenyongo yes uyidlazo la siza komngcwaba la cacela khona kwakhe sizomngcwaba kwakhe sekufanele ahlawulelwe abuyele ekhaya uma kwenzeka konke lokhu abakubo kwakhe lo wesifazane bala la bengalutshulanga khona bala hayi laba uma befika la bayibonkolo laba bakubuka bakuba lo mkhwenyana bese kuhlukene bayihambela bona baya kubo kaNkosikazi bayothatha inkomo esibayeni babuya nayo bathi yokugeza umuzwa la ekhaya yebo yahlatshwa lo nkomo bathi bayagoloza laba bangala laba babathembisa induku babathembisa induku kwafanele la ngala bafaka iselesele emgodini vese phela umgodi awuqetshwa mahala ngithi ukuze kuzokwazeka ukuthi ithuna livaliwe waba khona umngcwabo ngala kwaqhubeka lo mama mhlambe sena 7 years kuthi mncane u7 years mhlambe 14 15 aphuma la ekhaya waya kowahlala nomunye umkhwenyana wakhe umfazi akagcaci kabili akathelwa ngenyongo kuze kube kabili inyongo kayisuka ifuthi emfazeni noba kungonakala kangakanani emcacweni wakhe ingakho ngiyaye ngithuke dokotela mawubona umama ecacile kuyakhulukazi ke laba othola ukuthi banemsebenzi enamagama uthola ukuthi wasiniselwa nje kwakuhle aphinde futhi athole umkhwenyana omusha aphinde futhi asiniselwe kusuke kuganga wena othatha umfazi ocacile ochelwe ngenyongo usuke uyifaka esijweni ngoba wena nobungacaca naye kodwa uyimpohla olamfazi wena ngoba mayefu yobuye lapha enyongweni endala ngoba inyongo ayisuleli futhi ayithathiseki awukwazi ukuthi ngijobelela ngenyongo yakakweyama kakhathi nakho kunjalo nje ayi dokotela ngiyathembisisa ukuthi abalaleli babheme bakholwa bafundile bezwa osukwini namhlanje ngizokhipha kahle ke ngoma emnandi kakhulu yawo kaMasoul Brothers HSP 083 sisakuyona inombolo kanjalo nazo ke iyiwasho kanjalo ke nako la sitholakala khona ebuhle bemvelo nje la eMlazi ngoba ngizomtshela ngawo yes ebuhle bemvelo la idoze nje hawu imbiza sikhona uma sezela la eMlazi ke ebuhle bemvelo osuka amadoda uthayike nje uMaligaji waqobo uqedile mawufike nje wathi ucela uMaligaji woqobo umasizila na kanjani ke yimbiza edidiyelo kuyena ke udokotela Mnyadi ke le njalo ke noba ke ufuna ukumthola futhi kwamasho ukhona kamasho ku 083 468 61 73 asiphile inombolo 083 468 61 73 noba Mnyadi TE Mnyadi TE @gmail.com noma mnyadi @gmail.com udokotela Mnyadi ke lapho ngasekhaya mlaleli ke ungumelaphi wendabuko oqeqeshiwe wagogodwa ophelele kube nomelaphi wendabuko lo nombolo mawuyithatha ungakwazi ke ukuthi umthole kuyona uyasiza ke ngezinto eziningi kakhulu ungakwazi nokuthi ufike nakamashu wamukelekile uyakwazi ke ukuthi akusize ngazo zonke ke izinto asuke ezokwazi ukuthi nivumelane ngazo ukuthi uzokwazi ukukusiza ngazo kukhona kasagaranta ukuthi ke lokho sengiyakuyeka ngithatha umhlala phansi kukona ilokho kuhlola angihloli mina udokotela ke champela ewashaya phansi ngonyawo wathi ke cha usephothulula akasahloli kwasasidalo yebo ufike ukuchaza inkinga yakho ngilapha yona finish and glad